manje yini yaniphazamisa i-drug noma konke malume hey hayi konke problem see it's the streets nala uzama ukuzenza nsuku mhlawumbe asithi wenza into yenziwa mhlawumbe abantu obukela kubona yabo babhema inkantini yabo ukuphuza incika yabolile yabo okay so that's cool hayi nathi sekuyabo no ukuze ababukele ekhaya bekwazi na ukukusesha kambe uthe ubani sense mfunele la YouTube the Umbilo Cartel group. Oh, the Umbilo Cartel. That okay. Oh, not the Umbilo Cartel. Not. Ufuna ukukhombisa umbukeli lapha ekhaya. Hey. Thina uThupha usuqala manje nana uqale kudala nje. Na ile ndoda lena ibe umculi le ndoda le. Awuvela ushaya isizwe. Imnandi nayo. Manje ke bazoyi-restrict kuzoba nje umuntu othatha iproperty yomuntu. Kanje othatha iproperty yomuntu ilishaya yona yodwa ngizothi yimina ozothula manje vele angihlaba ungixwele. No, uma ngidlala from YouTube. uYouTube uzoyithatha nje ukuthi mina ngisebenzise into yomuntu ngokungemvumo. No anginankinga phela ngisho khona ukuthi mawukuthi mhlambe bekuyisikhathi sokuthi kudlale yona mina ngingacula ungixolele ngizothi uyishaya ngeke ngifuna kucule wena mina. Okay yeah anginankinga ungayishaya sinakapela and these fakers critics don't faze me so like I say so crazy took up support Patron got your girl called me baby I ain't got time for these haters trick a girl don't date her pray to God we major. Real niggas, no trader, strictly cartel, no stopping. Bottoms up, we're watching. Bottoms up, those watching. Miles up, flows rocking. Keep fucking popular clothes, keep fucking popular hoes, keep fucking popular clothes. Feel the beat from the head to your toe. Gotta wet the drip of your nose. Gotta undress your breed of pros. Ha, hater, this the last left. Bitch screaming in the beamer while we pass there. Better get up on my way, I'm a blast pass. Yeah. Endod. Awuyisho kwesilolo uyichazeke manje usho ngesingisi uyichaze ngesizulu usho uma uthi uthini mina ngizwe uyarola nje kuZulu hayi kwena ukubona ithini so the transition okay basically ngichaze from where it is ikhuluma ngani okay mekona bese mhlambe you be on the Reggie Bush I'm talking ngozalana ngithi bamba isandla sami abangazi bazongibiza umfana omncane ngenza noma yini vele kweletela ulwandle senze ucela ukwazi ukulu uthando bese vele kwenza umfazi ukuba nawe vele gijima isikazi baby cela ungalaleli bana mona ngiyabazi kodwa cela ungabanaki futhi ekhanda lakho ngicela ungabafaki abazokushuda uzukile njengeplagi yabangani abakufunele into emnandi so ngafunda ukuhlala phansi ngiphuza amanzi ngithandazele nazo zonke izizathu zami ngiyazi uNkulunkulu ophethe impilo yami emakhelwane nake zakho mina nake indaba zami ubani umuntu okade ubukela kuyena kwezomculo basically Lil Wayne face Lil Wayne ulubulele that time no kodwa Tupac Eazy old school kahle basically namanje futhi yabo Dr Dre Snoop Dogg yabo nje Tupac komthini yo into kanjalo and because it was mhlambe ngisho ukuthi ngangirelate to izinto ezazenzeka ukhumbula lezi ayikhathi kwakutha into ze racism nani so into mhlambe nami ngathi sengaphila ngaphansi kwayo ngisayingane ngiyakhumbula uma ngasilandisa bekade kukuphi kwenzakalani uzuyithola umuntu ocwasekayo angithi basically mina not really yabo mhlambe rich kodwa saba nenhlalo yokwazana nabantu abangakhululekile sothi abelungu mina ugogo imate omunye umlungu owayehlala ngase University of Natal ngaphezulu so mina uma wayesebenza eMaritzburg mina ngihlala nogogo ngikade ugogo njobe ugogo usebenza kule crash ese-UKZN bonke oprofessor nani ingane zabo ngidinga ukuba ese-crash zine crash khona la kwi-premises and nami ngangifunda khona so njengoba sinabo lana sikhuluma ngey'ngane zama-professor abelungu uMandiya amaZulu yonke into izolona and it's from there basically I think it was from the roots
ngakhula ngayo kanti vele ngumuntu mhlambe singasho ukuthi obe onogazi basically kodwa nethothi ngisho nginabangani bami mhlambe umlungu ngengane yakhona yabo sizwana ngalendlela yabo ngisho kuthiwa sekufanele kuhlukane ukubona ngathi ukuthi hayi akuthandwa hayibo hey friendship ngempela yabo abazali bathanda nje lokho bathi hayi siyasibona ngisho nala crash bazwana kanjani yabo ngisho umndeni obona umlungu ugogo wayebasebenzela kwathiwa ikhona ingane yabo nabo ifunda kule crash wayesebenza kuyona ugogo so kwathiwa indlela abazwana ngayo no somkhokhela thina senzo ngasekhaya qabe ugrade 1 ngoba izingane sesiplanele ukuthi sizise eGlenmore Primary School which is basically la ngaphezulu eGlenmore ngalezo ikhathi ke singasho private ngoba phela nje abangabaningi abantu of other race than abelungu especially ngalezi ikhathi yabo sewodwa ke siyaqala ukubonakala showcase kodwa back then ngalezo ikhathi should still there ukuthi hey umlungu umuntu omnyama you know what I mean but mina ngayithola sengi amongst them and they paid for my primary I think almost until uma wakwazi ukuyimela yena laba bantu and from sihlala khona we outside building yakhona and ngicene sengilala phakathi yonke into wasilala nayo ingane yakumfana khona system bed nowodwa and then from there it was just always ukuthi mina ngenza kanjani I'm not a bad mhlambe influence so ngibabona lapho abazali so they were like umfana ngavane asimkhokhele nomkhokhela siyabona ukuthi usizo empilweni lomfana wethu ngoba naye how uyafundisa so mhlambe naye ukwenza and day flow mhlambe ngimphuza nje kanje uyayibona babona abazali so I know it's the right person esingathi ngahlala eduze kwakhe bazofunda izinto ezinhle nge-right endaweni then obviously kuzoba khona usathane yabo ukuthi lento esingisho ukuthi kwenzeke into usho kahle ukuthi I honestly don't know what happened angase kwenzeka ngabe ngabona yabo okay sure vele mhlambe ngibhema uyazi kunezinto nje kodwa ezenzakala ukubona ukuthi this was out of my power mina yibo that's ibhema sengayeka 3 years 2020 to 2023 when I was cleaning sebenza call center ngisanda kuphuma ejele ku10 years nakhona ku10 years wakhona I stayed u5 that 5 luckily for me kwakhona high school official ngake udambala ungayifaka kungaveli indawo ukuthi isejele usethubeni high school yabo we're doing exactly the same things efundwa abantu basemnyango kuphela sisejele yabo so mina ngenza ugrade 10 wami lapho ngagcina grade 9 ngawuphasa futhi so ngenza ugrade 10 11 12 khona 12 ngawushaya 5 A's 2 B's sabizwa siboshwa eICC like kuna event yama achievers or top achievers ama high school wonke like KZN banjwe uMthandini Dlungwane at that time Minister waka education or higher education I think I'm not sure kodwa sabizwa nazo i-top 3 nje ey'kole zonke private schools government schools kodwa i-top 3 yayo nje yeah ilapha ICC and that year I think that was 2017 into 2018 mina ngangu number 3 number 1 wayena 7 A's number 2 wayena 6 A wayena 5 A's and 1 B and 1 B lo amtha wangidlula nje like ngaba mhlambe angizithi ngitop nge-subject eyodwa and that's close and mina ngano number 3 5 A's and 2 B's and so nama-laptop amabhasari KZN yonke yes KZN yonke isesikhulu manje iy'kole njengoba siyila yayizwa waphuma number 3 number 3 yayizwa kwamajele basically and then ekoleni esingathi mhlambe ze-under correctional services yabo yeah phela zonke lezi ikole ezila zine-top 3 yazo angisiyayizwa yona yeah showcase and it's every top 3 learners song number 1 number 2 number 3 yakhona yabo but there was akekho wadlula unumber 1 wethu eKZN akekho wayena 7 8 blank njengalo amthaka sasihambena igama lakhe ukwanda
isilima senze i-commerce so we accounting we pure maths we hayibo mfethu Pythagoras theorem ushaya ngo-A plus yabona 7 straight uthina sa we were that year thina sabona thina number 1 sawuphatha case lezo kuthini ko ukuhlakanipha kwakho kungaka makuphelele emgaqweni ilento ngisho ukuthi awukazi usuvela ubone uwazi kwenzakaleni ngoba uyayibona i-mistake okay uyagcina soboshiwe okay la okay nombolo everything correct ngiyaphamisa mina vele and God there was like no into kufanele ngibe yiyona lena to survive and not kudlala abafana so I was like okay mina ngizojoin mina ngirobhani igroup nje ngiphamisa so 6 and it was something a choice I had to make at that time izosisindisa impilo yami because kuyenzeka lapha singakhuluma nje ukukhuluma angidlali sajela kusangokunye basically ulala nje ubhekile awazi you have to uthatha ikhava ulala always looking over your shoulder ungathi uyigunya abana be-20 ema-2018 ukwazi igunya ungamnika bigger rank enkulu so kwayena ungathi we-headshot wena-ke nawe uyafunwa ngoba ikhanda lakho is bold as well uyabona ukuthi like akukho ukukhululeka ungathi ngisho uyisebenza ungayisosha uze ufike egonyeni ayikho i-position noma i-rank la uzokubona khona ukuthi like untouchable uyadlala kwawena uzofana njengesosha uthi ufole back ngoba kwayilakho ikhanda lenyama so but then from there it's a choice ukuthi ngizogxila kulokho noma am I going to be using ama resources I'm given which is education free education at that time mina ngokugcila ukuthi ngiyiboshelwa Uboshelwa? Yeah, attempted murder basically was kwenzakalani mongasithatha nje usilandise njengoba umuntu esuke eyichazela lapha eboxini no lapha into ukuthi endaweni yokushibeza mina ngixabana nomjida yabo kanti wakhe lona wayehamba edwa mina ngabangani bami and then kwaplanelwa nje ukuthi hayi somama esiphume nesikuvalwa like you know somlinda ngaphandle gcwalisena nje uyabo awubalo uzosibambela kanje yebo lona and hey somjida phela alinde mina vele was gonna do my thing ngoba mina wayenenkinga naye kodwa uyazi nolova mekhona sephuzi hayi somshaya zonke and basically ngimgeqa lapha mama ukhiye nje babili abathathu kanti umama obukayo lapho uMamthandi olova nabo bamxoka yabo nolova bamxoka kodwa umama wabona mina and wathuka wabaleka uyababona nabafesi kodwa at that time bona benze ilutho ngoba mina nomkhahlelayo wama kanjalo mama enkantolo ngithi hayi ngambona senze ngixobe ekhanda laba ababengenze ilutho kwathiwa okay ninani papa hayi guys show anacala wena senze uboniwe lo muntu ubranded so attempted murder no it was a matter of mishap saxabana sekwathukwana kwafungelwana and then kwenzeka ngendlela yenzeka ngayo nothing was premeditated lapha I'm not a serial killer of any sort so mina just a matter of asivele sithi nje ibhadi lakho umuntu okhuluma kakhulu kanti awazi umene into yakhe mase kufanele kubanjani kanti uzogijimela futhi ukuvula amacala whatnot ungena kanjani mhlambe ekuqaleni kwakho ukubhema nje ukubhema wakho kokuqala kwenza kanjani ngoba uhlelo lolu lumayelana nezingane esifuna sifunde lapho ohlelweni ngoba awuqhamuki ususewungena khona la kuqala khona nengicabanga ukuthi iyona nto enifana ngayo nonke nina enisemgaqweni nabasendlini abangakayi emgaqweni noma bayogcina mhlawumbe bengayanga lento iqale kanjani uzugcina uyithola umuntu obhemayo manje basically the roots kwako konke mina ngasho ukuthi I was still mhlawumbe even in primary school at Glenmore and kwakunothisha abangebetho bebhema ugwayi and nathi siyisibone vele yabo so this is about mhlawumbe grade 5 6 yabo nika mhlawumbe I don't know about 10 9 10
kodwa kwasasasibona bebhema seyismoke sikhulu yabo loo nto sikhulu sesizame yayo mina eflatini angihlala kulona-ke vele khona ney'ngamulezi ezomakhelwane babebhema and thothuka nje mhlawumbe kabili jitshelele intende yabo loo and nangingaxana lokho ukuthi hayi ngimlinde ubaba kakadiyo ngiyamazi zozwa ngogwayisunuka hayi iphumele namo ngimbone uyabhema kuyibingelelele shosho ngikebhihile ngifuna ukuzwa lento ayizwayo what's this whole thing around yabo lento ukuthi and you know abantu bekuzathi sokhulu yabo ucela unisuyibhemela ukwayo ngaleyo ndlela so uqale uyakhohlela ngihambe ngixoxa ivesi yazi ngikhohlela wathi nami kodwa hayi ngobe kwathi yaqala ngiqhubelani mina sengijwayele noma uyazathi ngisengijwayele yebo lona and hayi sesiyabhema hayi so sibone hayi mhlambe the cool guys hayi siyabhema yabo kanti into that's addictive and is the gateway to ezinye izinto ngoba from ukwayi fika ngikantini with ikantini mhlambe kuqhamuka neplug uyawaphuza mhlambe lapho okay kuba nomgwingo when seniyaphuza mhlambe cocaine ngeke yabo and then from there vele uthole the worst iwunga bang hayi kanjani that time kwakufakwa emadamini ama-cocktail yabo ilokishi lami kwayise-Claremont yabo ngadabeka ithali and ngangiye ngikubone lokho but ngakubona sengivele sengathi sengiqalile ngoba for some people ufakwa ungazi yabo which is something very ayinhle ngicabanga ukuthi ayazini siyakubhema insango akuyaduma futhi impemisiwe khona azoyihaya manje yakubo le uzosibhemisa ngeke siqale khona yizwa lona ucabanga ukuthi umuntu angikaze akuplanele into enjalo and uthothi uyafika nawe uzoyishayela inkantini kanti sekufasiwe vele inkantini selifakwe nejamu lakhona hey muthi uyashaya le mpahla yakhona hey uduzuka ngeke ngizayile inkantini lena yini usethi hayi ngeke hey shango ngali uyabo hayi and then like muzama futhi uyebhemela wedwa hayi mina ngikubhoreni ubonisa yini manje le manje yabo akushayi khona hayi othi ngeke ukupla wami yebo lona umabura khawumabura yithini shosho yazi ukuthi ngithi ngiyabhema lapha bese hayi angizwe lento futhi stuff sakho sisini yebo lona mabura hayi kuleka nje akhona bese ngeke ngikufaselele lona kodwa uyazi susengibekele mina like for me basically akwaba yilokho ngingena kanjalo and then obviously sokuhlala ama symptoms okugula uma ungabhemanga angababona what is this whole thing unokuyibona futhi ezinye izinto and then uyacabanga ukuthi ngiyambona kodwa yini vuvuzela something yabo befethu zithini nami songishayisa leshandisi yabo awukahle awenza so asikaze kuwena ukungibiza yabo lo muntu doesn't even find any problem in lento aseyenzile ngempilo yomuntu boy that's where yabo igcina once you touch the wrong drug vele sithi any drug ngezodlula insango sekinge big problems ngazamanga nani ukuthi angizoyiphatha kahle uzoba at the wrong place at the wrong time as well as ngisho past 4 uyavuka emsebenzini mhlawumbe you one bag of coke every week ibag eyodwa nje uyigangela usangathi uyangalelo langa kanti kune rate nqam uphuma khona wena amashenti ila ibag nabo baba beza bethe ngibasonke uyabona le bullying one again kwawena uprofessor umuntu engigangelayo angithi sokungabona uzongena epassage nje fast ubhaki lapha eceleni mina ngiyaphuma namaphoyisa nayo ibag yakho la memsasensho uyaboshwa ezela so yabona ukuthi something uvela ubona ukuthi angazi ukhuluma indaba yokuthi mhlawumbe abanye bayakufaka bayibona ukuthi mhlawumbe uphatha imali kungaba namngozi mkhulu kubazali ukunikeza imali and then kuze yena angaqali ngoba uyazi ukuthi wena usuyabhema manje usuyaqaleka ngithi and uzoyenza iplan utholakala mfethu uyu-20 rand idrum ayibiza ama-drum namakhethe ngalezo yikhathi igayo yayibona hayi 20 rand mfethu idrum okay 20 rand
ngiyazi vele mina ekhaya nginokuthi amacela mhlawumbe ukuze yibona ngiyobele team ngisawu awunalo lo twin yibona yabona siyena siyasizakala every time I'm coming ngifika nemali yokubhema and siyabhema kanti umosha impilo yami. Kwenzeka kanjani ukuthi nina nicula laphana kule ngoma niphelele emgaqweni? Ikona consistency. Khona igama ongalisebenzisa elithi transition. Yeah. Within transition you have to be consistent with the transition, yeah. Otherwise you relapse. Angithi ngaphela usushintshile ne yekile. For me ngingachazela singayela. Oh, naniyekile isikhathi niqala umculo. No, so umculo sasabhema and stuff, yabo. Ningena emculweni vele. Siyabhema and okunye sicosha along sesindaweni esiculo, yabo. Ngoba kwenza nje ngizwana naye ngazana naye sengiyabhema ngiyobhema ugwayi lenzayo. Kodwa sezwana as igroup nabaculi angithi mhlambe sifinse nani kuba kwakubabe nje. So abantu sasibuyela kubona olilweni noma mhlambe benzani okay babhema ikantini kuthiwa khona into ekuthiwa MDMA okay wezinto bayishaya nasathi sizama ukuyithola and a lot of amanye ama-drug imigwinyo nani sawenza sesenza sesindawo yabo. So now within the ukucula kwakhona ngoba noNcinga nobani thina siyazirekhoda izinto so sishayile Ncika khona uyabona and shame yazi some do yazi yawenza umsebenzi but like in a damaging way. You go, okay, nigga spin so okay, man, so man, I will a mic, I won't start, I won't. It takes a musician to be a musician. You can never study that. It's almost like a psychology. Umuntu angathi uprofessor yena wazi yonke indlela ecabanga ngayo umuntu, that's a lie. Akekho umuntu ongitshela manje ukuthi uyangazi mina ukuthi ngicabanga 100% ngaleso sikhathi. So nalapho nje. But no, yeah, ungena kwayo it's from ugwayi nani and uzama mhlambe uthi okay uyabona ukuthi ingisela mina I realized konke lokho sengiboshiwe kwetshiwe 10 years nakona kuthiwa 15 ngangina 19 ngalelo there was September 12 2013 and for leli cala ngisho ngoba wavula ucala nomthaka lo asexabana naye siphuza ngoba sasiphuzile sonke and into engisho le yaziwayo. And sometimes you look at the system as like kanjani, and that's why ngahlabe kumxhwele ngafunda nje lo mina I've got a 2-year degree ngithola 1 year bengifunda through UNISA ama articles basically and ngibe assign 100%. Akona lokho kodwa angithi ngikwenza sengiyekile 2020 ngawo ngicala ukuspana walo ukuspana ngisevasi part time. Ube wasebenza UNISA? Yes. Ubusebenza call center mission emhlaba la senzani ama telecom upgrades. So when your 2-year contract is almost up mhlambe 1 month or 2 months uthi phela mina kufonela uyispani bani namba kanjani shosho khuluma noSenzo calling from mhlambe from Telkom ngiyabona la mhlambe i-contract yakho sizophela thatha 2 minutes isikhathi sakho sokungconywana kwamanje i-contract yakho yaphela ubunefoni mhlambe iPhone 9 sekhona i-10 manje ukhokha 500 uzokhokha u400 manje and uzothola more data more minutes kwabantu abaningi aba-afford ngaleso sikhathi all right sure why not siyaphela i-contract yakho ubhaza i-iPhone 10 asithi but bazokunika 11 manje for 200 rand less than what ubuyikhokha. Uzokunqabelana uzoyithola futhi ifoni yakho ayithi nama-deals nakhona so kuyaziwe khona la bakunika cheaper because okay bakunika ifoni and then mhlawumbe ama-minute anani wona ngekho. Back then yayibiza ngobani ifoni yaqhamuka ne-package ezoba nkulu like for ama-minutes ne-data.
So manje sekwenziwani minuswa lokho and then ucele kwi-price device so i-amount ibe ncane and uzokuvuma you'll be like no I can afford 300 why not say boy don't so I mean that was my job basically ngicrazy wagcina uyeka kanjani ukuyama ukuyeka kwami 100% me ngiyitshelile ukuthi like I've been to the gutter and worse like ayibo mfethu kanti yona indlela engifuna ukuphila ngayo the rest of my life yabo no mina ke ngirulwe ilento and ule mfethu sha roast ngathi yashona mfethu and mina I was so tired of it I was willing to die trying kodwa ngikhathele ilento yabo ngasitshela futhi kanjalo and 100% ngiyithandazela uNkulunkulu emusha njalo it's about 3-4 days of bad stuff but after that kusuke sekusengqondweni honestly speaking in terms of it manje lelo phela ukubona ukuthi hayi engathi ngashona hayi mhlambe kanjani yebo ngathi ngiyashona yabo that's mhlambe indlela engayicishe ngichaze ngayo arroster when it's very that bad kufika kanjani ukuthi manje uzuzimukela ukuthi ufuna ukuyohlala emgaqweni suke sekukuliphi izinga lapho khona umuntu avuma khona ukuya emgaqweni yizini esuke sezimxakele mhlawumbe uma ungaxoxela umuntu ongakazi azangene ezidakamezweni uphathwa 100% ngoba ngimanje nje uhlala kini kunama rules mina nje uma uva ngo5 o'clock mina ngisama isango ngiyalivala ngaphandle wayibona for 3 o'clock ngiyaphaka ungekho uphakelwa wayibona and ngempela futhi njengoba ngo5 o'clock wavala amasango mawufika ngo5 evaliwe amasango uyokuthi uyabhaza kwi-intercom lisahlala eflesini ke sathaka lapho uyobhaza ivele ikhishwe kanje ibewe la so mawubhaza kubone ngazwakali phela and ngempela ayibo shit ayibo ngivale ngaphandle fuck wathi ngibuyele ubra wami mfethu ilebe hlena ayibona ovenkhiliwe mfethu cha kuleka uzoswitcha bese yabo ugcina ubuke now time ke ngeke ngisho intombazane mfethu ayiphathwa kanje yazi namakhelwane mfethu intombazane yakhona ayibo mina ke out ngivalelwa ngathi kanjani ayibo mina nje I would honestly mengiyibuza I think I was driven by ukuba independent but at a very wrong time of my life I was like no mina ngizozenzela indlela ngowami yabo and then ngiphile ngesingami ngayibonke ngivalelwa ngo5 kanti was mistake ngayitshela ukuthi ngaba independent 15 years kanjalo kanti uqala unanga ukubhema hayibo mhlambe about 10 years phela umuntu usesemehlweni nomzali lo ngoba yabethu isinyenyo lokugwaya babatiyo hayibo about 10 years umuntu omdala obhema phambi kwengane noma umalume ungathini kuyena ngayidlala indima eyimbi ukumjwayeza into angayazi the mind is inquisitive on its own ingqondo iyathanda ukwazi iyafuna so wena umuntu omdala yabo ongabhema phambi komuntu mhlawumbe oseyela kweminyaka nje yokubona nokubona wrong because uzokwenza kanti mhlawumbe umshanakho yena u-eager to experiment cabanga waqala njani umalume wayibhema ngemva kwendlu hlezi mebhema ulahla kwani ngihambe nangokucosha yabo khona bakanjalo yayibona ubaba mhlawumbe webhema akuhleli lana uyawulahla ngokucosha ngibizo kanti singathi ngiyaqalela you know so kwaye smoking in front of children I condemn mina ngisithi nginengane noma ngiyonto engayenza phambi kwengane yami leyo ukhuluma uthi ekhayeni ngo5 liyavalwa isango no yeah that was the one kubaleke ngani umthetho egcakeni ekhaya ebantwaneni
wena awulalelanga umthetho njengamanje usemgaqweni Yeah. imiphumela emibi leyo kubaluleke ngani uma umzali ubeka imithetho ekhaya kubaluleke ngani uma uyingane ulalela imithetho yomzali Kubaluleke ngokuthi kusuke ukwenzela umngcele between indlela yokuphila and the good and bad. Kuba uyatshela ukuthi ngoba uvalwa ngo5 la ingoba asifuni kuhanjwe ebusuku kwenzeka izinto eziningi ezirong eziyingozi kwabantu. So wena njengoba uzothanda ukuhamba ebusuku uzogcina usuyithola ezintweni ezirongo. Hantu ngisho ngathi awubhemi owenza lutho uyabaleta ngitshela kanje. Ngisho ngathi ungathi awubhemi wenza ilutho. Nihleli nabangani beni nakho la naqhamuka amaphoyisa endiyaboshwa eshawa. Mhlawumbe ukubekela nje umzekelo ngihlezi ngithola ureason emaphatheni akhe asinazi manje ngoba nenzango noma yini. Ngisesha amaphoyisa nithola nento erongo niboshwe sebusuku. Ufunani ebusuku emgaqweni. That was yona ufunani yabo. So umuntu o-right ungafuna ukuphila nezinto ezi-right akahambe ebusuku esamncane. That's for mhlambe eminye iminyaka mawusukwenzile u-A no B no C no D. That's the last thing you should be prioritizing right now. Uyabo? So nje weke ukuxebula umphakathi ngenduku angeke no unfortunately mina vele ngingayona le nhlobo yokweba mhlambe noma isandla esilula hayi ngiyoya ngisho futhi nakhona ukuthi kwakuboshwa kwami ukugeqa umthaka nje wayibhayizela okay uzoyibona nje nomaphoyisa ngokuzwa kwami noma ngokulalela kwami uzwakala njengomuntu ohlakaniphile uzwakala njengomuntu futhi owayengaba nekusasa elihle ukube kwaba nendlela eright kwaqiniseka ngayo isandla kuye noma ukube walalela umthetho wabazali yini okumele yenziwe abazali uqinisekisa ukuthi i-investment yabo ebantwaneni babo ingaphelile emgaqweni ngoba konke okuzanywa abazali bakho empilweni yakho sekufana neze ngoba manje isilungu sakho nokuhlakanipha kwakho sekungaphansi koplastic ngaphansi kwama-bridge emgaqweni ngokucabanga kwakho-ke yini kumele yenziwe abazali ababukela lolu hlelo njengamanje ukuze bekwazi ukuvikela abantwana babo bengabatholi bekulesi simo okuso wena njengamanje? Mina ngingasho ukuthi ukunaka more in terms of impilo yengane zenu. Sometimes carelessness sometimes yomzali at a time ukuthi yena hayi mina ngubana inkingi uma uzofona uba la imayazi yaphaviliyoni sobuka mhlawumbe imovie ngidinga u200 hayi okay mihamba niyobuka carelessness yakhomuke lapho thatha leyo manje mhlawumbe kuthengwa leyo tshwala leyo nsango mhlawumbe leyo mkhwini you know. And so asisho ukuthi ungamniki imali kodwa but like naka impilo wena usuyambona manje ukuthi okay umshana wami useyakhula manje okay hayi mhlambe ngiyokuthola ukuthi emapayitheni okay hayi ungabe umuntu othothi kunama maid kubo yabo lonto umzali nje umbona ngaleso sikhathi evuka mhlambe emsebenzini abuye intambama not really the hands on akufanele ukuthi abazali naka more I think so carelessness mhlambe encane indirect ngoba vele phela siyithanda ingane zethu sonke siyifisela the best but isikhathi I would say singasenzi ngaleyo ndlela sisiprioritize ukuthi sibe nabo sibanake sibagade ngaleyo ndlela ngoba kuyabonakala konke isikole ama-symptoms noma mhlawumbe indlela ayiveza ngayo ama-sign ukuthi okay lo muntu usenza ukuthi manje yabo. There's for example the talk into sesibuyekuyibizwa ngayo primary for us la abazali khona bekwazi kakhona ukuthi okay suzowenza ucansi and ukuthi manje condom nani yeah and abanye bethu never got that. Mina ezikoleni ngiyazi mina yayisasitshelwa ngako and kwakushiwo ukuthi abazali beni nabo kodwa bangabanjela ngalento and mina hayi angikaze nangincinza ngaleyo nto ngiye never into engayifundela yona leyo and yabo sisho zona nje izinto ezifana nalezi
ngiyabona carelessness encane ngiyabuke ngakwazisa ukuthi okay wena uma usuneminyaka mingaka uma wenza kanjena kwenzeka kanje uyithole usubaba hayibo ingakho yona manje ngingane na 12 imithi mhlawumbe ubaba wakhona mna 15 naye bese ayishayela inga unganaki baze balala impela 12 no 15 unganaki carelessness sekubabazali manje lezo ngokuthi umzali akanaba ngaleyo ndlela and nezingane ezalwa izingane ezalwa abazali abanganaki nazo izozalwa izingane ezizingane nezingane ezinganaki inganaki kwenzakalani kuba i-chain lento 100% siyazi great minds it's actually exactly the same thing chain injalo nje abanaki vele ubona ukuthi uma kumndeni kanje awuzokhokha khona ibhema ubaba khona ibhema umama khona ibhema ingane khona bapema bonke kuyasethenga i-cardboard lama 200 ngazi imndeni enjalo abelungu thenga i-cardboard lama 200 ukwaba ubhema bona lo siukhondolo yebo so esitolo sothenga ugwayi kanjani cardboard lihlala lapha ka clean thini imba cardboard so le babe ne cardboard lama 200 and I think babe planele for inyanga babeza ukuyilimita kanjalo bona but I think there was like one box or two per month and then lelo box linama 200 I think mhlamba 10 and then uyabona ukuthi labantu bahlala with haystacks of cigarettes lana funda ubani ukubhema naye smoke man they have a cigarette ingane yakho smoke man why you gonna do it in the corner smoke yes Jesus smoke we all smoke man uClinton lo ngitshela ukuthi yena ngadibana naye aqala uma wakhe Clinton ugogayo kunengoma wakhe lights ayini ngoma wakhe ni 20 yakhe every day ngikhuluma ngesakala sacula everything very ngifika nje uyayibhema go for him it's straight kuyaziwa akaqashi heyibo mina ngiyo kanjani ibo ngisho ngafika nginokugwaya indoda ama families anjengalawo iwona bulalisizwe 100% yes izinto eziningi ziqala esikoleni ngoba wawuna 10 years kusho ukuthi wawusafunda lapho futhi mangaphosisa amabanga aphansi yini engenziwa uhulumeni ukulekelela othisha nabazali ukugada umfundi esikoleni la uqala khona yonke le nyomfonyomfo le yeingane ezibhemayo ngokucabanga kwakho mina ngikathi basically I think better communication skills through from school and abazali I feel there should be a connection umzali isikole noma umzali ingane isikole and then maybe something yenzakalayo isikole ingane umzali wemzali ubani usenza kanje asazi phela noma ekhaya into mhlambe eyenziwayo yini hayi cha inhlamba kephona akuvumelekile lokho la ekhaya hayi ke kukanje lana uyithatha phela nje webani izolona ngoba thina siyenzi la yabo seqala ngiyapheka kalula iphutha and linipwa very fast yeah so I think one vital thing is the communication between the two parties engabi khona umzali uyafika uyapaka egate yaphuma ingane uyayishaya ishopha sayo nayo uyareversa lo bijahile emsebenzini kukho abakhulumayo nothisha in terms of progress yakho mhlambe kwi-open day le bakhona noma iba khona phela i-family day I think like la kufika khona umzali wenu nesikoleni bakhonjiswa amamaki kodwa mengazanga nalapho futhi kulona icala kushona umuntu into eyenzeka and abazi labantu ukuthi kwenzakalani esikoleni so esikoleni engayimbi shaya ingane wenzani ekhaya ngelosi abakwazi lokho no communication when it's mine they could have
stopped a potential, let's say, abusive person. Ngoba manje unodlame olungaziwa liqhamukaphi kodwa la ekhaya living two lives. Yabona ukuthi izinto ezingi kusuke sayidinga ukuthi siyi-communicate. Hayibo sekwenzeka kanjena la ngaba lapho kuvumelekile noma kuyenzeka yini kwabo noma kubuza isikole. Cha hayibo ikhona hayi la magcekeni usenza njalo yayibona usenolwazi ilento manje oyena uyakwazi ukulandelela. Okay, sure. So mina ngithi it's more of it's vital communication between the two parties engasika esingise ngaba ngaba nerole enkulu i-direction yomuntu oyintwana ekhulayo. Kugcine kweqekile lapha ngithi ukunika ingane imali eningi kungaba namthelela moni futhi kungaba namngozi buni. Njengabazali nje avuke kusena fuhlele ingane ngemali iphatha isikhaftini iphatha imali yeah, honestly speaking kodwa I would say it doesn't really have an effect ngaleyo ndlela ngoba into usuzoyithola mina imali mina ngayinikwe ekhaya obo ukuthi angikwazi kodwa angihlezi ngubhema nginawo angithi ngabangani bami la mhlambe inhlotshana abafana noklethini kanje abaphiwayo ama-20 emakubo ukubhema bena 10 11 nami uzongipha u5 amalozi from i20 yakhe bro wami mfethu nami anginawo nje kaze ngantshele olethi the ones I was like sometimes ngicela mhlambe imali ngithi ngifuna ukuthi ungincishe uyitshela ukuthi ngizobhema ugwayi ngayo angilidingi ngingaphuma la manje ubaba Tiyo ushaya kabili awujijele phansi ngiyagoba ngiyacosha akekho ngibonayo ngiyayishisela nami aqhubeka ngiyobhema imali ngiyisebenzisa I didn't have to creep up to iphesi yakho ngitshontshe imali lapho ukuthi ngibheme ngikufanele ngibheme ngifuna ukubhema ngizobhema indlela zeqhamukela ziningi just kodwa naka now in terms of kungabi lona nje kuningi kodwa like zizixake ukuthi yini enziwayo kanti okay mhlambe namhlanje u50 rand went esize 3 days time mhlambe 100 rand went esize hlezi kunezathu ezihamba nemali no yini izona noma ngizokhokhela let's say account ufuna ukuthenga igame okay it's a store okay usubana kuma amafoni ne-internet banking nani manje enze phone lento isho ke ne-SMS kuthiwa go pick up your game at our stores hold on omnikeza ngamali kodwa usayitholela igame yakhe yena uhamba ethatha igame yabo. Sonke singabazali sifisa ukuhambisa izingane zethu ezikoleni zomntakabani ezikoleni ezinemfundo esikholelwa ukuthi ingcuba ngconywana nakho sitshela ukuthi wena lezo ngane lezo zinikwa abazali bazo ugwayi kungenzeka yini ukuthi manje sibeke emathubeni okubulala izingane zethu sithi sikhanda ikusasa lezingane zethu awuchaze nje ubreak it down nje lezi izingane athi uhlala nazo izingane zomntakabani awungichazele nje mina ngingakaze ngeze ngafunda nalezo ngane ngingakaze ngeze ngahlala nazo lifestyle yazo ilanguage ezikhulumayo i-behavior yonke into nje into mina engakaze ngeze ngabhekana nayo lapha na ufica konke basically in terms of ingane zomntakabani hayibo noma nje like abantu abaphiwayo ugwayi kubo sit smoke man you're giving him cigarettes fuck man fuck you fucking killing him fucking him up oyedwa akathanda omunye uyathanda yabo kodwa kuyenzeka no man smart Clinton vele ehlezi ufunela umzali wakhe so there's always uthola noma yini oyifunayo ngaleso sikhathi but no I want cough mixture syrup ngincika oh ufuna uma wakhe
ngifuna imali ngifuna ukuthenga ilinezini ngokuyilinesini ngaleso sikhathi eyayingenisile and no mama ngifuna imali yokuthi and mama uzoba hayibo okay kwenze njani nolinezini man don't ask me that mom I just want to have some hayibo hey hayibo okay iphuma imali hayi iphuma imali angabuzwa hayibo hey so uxakeke nokuthi hayi wow amazing ingane ziyabusa bo ithemba ilinezini nayingane hayi kubonakala futhi mesiphuza ilinezini sekhonyana nayo uthi what goes on wena ikhanda lakho ezumzalo usubona ngoba konke kwenziwa la I lovely thing about that is konke kwenziwa la sikubo ekamereni lakhe mhlambe mesingawavalanga ama blinds for amawindi lawa abuka from i-dining bayabona bona bese dining into esenza ngaphakathi ekamereni and we never really had the blinds closed ngohlezi nje bayabona sephela ukwayela nathi sisho iy'nsango siyamixa and shiswe khona la ekamereni ngasewindini ukuyigoqa inkantini ngisho inkawuza ungathi uma ewindini ngeke ungazwakali kumuntu ongaphakathi semengabhemi umuntu ongabhemi uyawuzwa kakhulu especially iphunga lawo some don't really like it at all so uzoyipick up leyo nto zishapha kodwa kubona sipemela khona siphuzela khona so saphuma sezebhodlela store sothenga ibhodlela le-dash ne-20 bekela sibona uplastic idlula khona from ekitchen idlula edining hi Uncle Clarence how you doing good wabona ziphethe uplastic wami omnyama wasebhodlela store obvious khana amabhodlela wasangena ekamereni kudlula balecaba wayibona ngiyathela uyabuza yaziwa mpela and it was allowed izinto ey'bumfethu mina nje bese most of obraba bami into ey'fana nalezo was Casey's coming tomorrow and she's going on Sunday intombi yakhe uyabatshela ukuthi kuze intombi yakhe ngolesihlanu izohamba ngesonto ngeke uzovunya uzolandwa ngisho ukulandwa uCasey ulandwa eSydney nangu umuntu udekelwe ngeplatha ngiyakutshela nje ngenwe emotweni udungisa imoto uyolanda uCasey uzolala la nge-weekend yonke ahanjiswe futhi ngesonto ngisho ukuthi 1 intatha inceke idla lobi lezi insuku no manje it's massive manje it's kodwa ngale ikhathi zethu kahle hlwayipa mina kuningi kungamadumi because vele kuqala phesheya and ngaqiniseni ngithi nganzomntakabani we always were on the internet and the internet there's a whole lot of things you're viewing ama-video yabo yonke loo nto so i-documentary yalelweni kuthiwa yinino Brown sasiyibuka thina yokuqala ngibona okay incika lena mix it Sprite uyayibona okay bese uyashawa okay khona ishawa kanje ukuthi nokuthi uyayibona through the internet and at that time nje ngoba sasingena sisiba ngako and like can I have 2 linezini that's a schedule 5 drug it's not over the counter ngeke udayiselwe linezini like ngamabhodlela awu3 noma u4 kanjani una 15 years ungabuzwa lutho you know that was also into yadlala indima ngoba kukhona nje e-library ngizamase and I was gonna sit again and it's something started move that drug is it numbs everything, it slows you down. It's the central nervous system it's like khathala, you slow mokuluma. Central bani? Central nervous system. So that's like inhliziyo yama nerves vele.
ulimala, it's touching a nerve mhlambe wrong uzwe inhlungu. So there's something called the central nervous system where it's inhliziyo yawo wonke ama-nerves nama-feelings aqhamuka khona kusengqondweni. Basically everything iqala la. That's why nami ngiboshelwe attempted murder yami ngoyisimo sakhe ucomplainant aseyiyona use-brain dead manje lo muntu. Phela mina ucomplainant wami washayeka kanjalo walimala kakhulu ekhanda and waba brain dead. Lowo muntu uyafana nomuntu ofile uyisambane uhlala kanje. Akazazi noma uyazela, akazazi nophi uyayithoyilethela, akazazi mayilambile, konke nje kuqala la. Isizwe iqala engqondweni, isizwe iqala isizwe. Yebo, ungangizwisisi ngilambile. Yayibo lo nto manje mengasebenza empahlana wazini ngisho ilanguage oyi-understand ingane yakhe maphambi kwakho awubaba ubaba kamanzi ngazi kulutho ushaya inhliziyo nama-organs kodwa la kusebenzi awufile la inhliziyo isashaya yabo. It's just that ingqondo ayisazenzi izinto ekufanele ngabe yazenza. Bathi incika inesifo ekhandelana sona sokuwa. Yeah, no. Yeah, that's very ngisho ama-light seizures abangwa incika kakhulu. Show ifit encane after like having a lot. Ngoba that's promethazine and codeine izinto. Ama-spirits, like those are things ezayifakwa nje kancane. Yabo, just ukwenza sure ukuthi okay nawe mhlambe you stop coughing. It's a lot. Yeah. It's not painful to the chest. Yabo? And then when you having the same doses, go for 2 liter. Like sometimes if I'm a bottle 2 liter water, you know, that's messing up your body. And get mhlambe after 3 or 4, why not? You had so much that your brain just switched off. Umzimba react. Ungathini abantu abadla incika ngathini nje elakho nje elijiyayo ubona. Stop. Waste of time. Mulala umzimba. It impairs your brain 100%. But it impairs. Yeah, ingqondo yakho mfethu yathikamezeka lapho ingqondo. You're not going to be thinking straight or ucabanga kahle. Angithi like la ngumuntu phahla bama letha la ifoni. But you like ufuna ukuba nje isinothongo nje. That's what incika does. It's yabo, you like relax, but then you relax too much. Then isidalwa ufuna lokho. Why? It's not cool. Kodwa nawe indlela okhuluma ngayo ngathi yakulimaza incika. Yeah, at that time, yes, 100%. Ngeke ngisho ukuthi mhlamba ingilimazanga ngoba ngoba noliweni mabekhuluma ngithoyibo manje lo nto babona kontswembo nje lapho ngithi yona into ayiphuzayo idlala kakhulu nengqondo iyasuppressa izinto eziningi sushintsha yabona speech vele showcase izoyaffecta ngoba manje usucabanga kancane ukhuluma kanjalo nje wena ukhuluma kanje kodwa ukuthi lento manje isisuppressa ngiyakutshela mfethu uyazi nje ingqondo ayisebenzi. Stop namancika bethu. Lingathini lakho lokugcina esizweni? Don't. Guys, azamende mfethu ukuba more hands on in terms of izinto ezenzakalayo ezweni lethu rather than individual. Mawubheka isizwe ngabe senza ngokwanele yini ukulwisana nezidakamizwa? No. Mawucabanga yini ongamele bayenze ukuze bayiqede?
more hard, more corruption. The level of corruption is honestly ehlezi ihluka kwamazwe yabo. I mean overseas they're corrupt, but I mean corrupt in a way elandela ibook. If you go by the book, a level 5 or schedule 5 drug is ngemuva for ahamba istoreroom akayidonsi lana. It's a schedule 5 drug. It messes with ikhanda lomuntu lento is sensitive. Ayihlali la. So the pharmacy nento ehleli lana. That's i-drug iwunga elikhaya. Because of into ekwenza yona. It's a drug 100%. If you've had too much of that's why you are allocated an amount so kufanele uyisebenzise mhlambe moyidinga noma ubholo uzizukhohlela noma i-dosage engaka hayi ibhodlela every day and amabhodlela uvena lutho yayibona nto so like nendlela esithola kalula ngayo was played a major factor. Stricter in terms of izinto ezitholakalayo. That would help 100%. Phume nabantu laba uyibona abayibeze ezweni ngokubi. I mean sengashiyo kuthiwa nje sisama mhlambe uba xenophobic. That's a lie. Ngeke usithole thina ezweni, ngeke ungithole eTanzania ngibhema idamu lewuka kanjena ngihambe emgaqweni. Ngiyobosha ushawo ufuna ukujidela kona same time. Uthena yini sikuvume. Yini sikuvume yena ezelana kwenze. Ungabi nathi. Like we isizwe. We all need to be more hands-on ngokwenzekala ezweni lethu. Say okay, siyakeleza uright sharp okay sibe plan if it's ngicabanga mhlawumbe ukuthi okay kanti umshini mhlawumbe ozo-deliver faster futhi ukubona ukuthi kurana ukulinda nama sibe nama-ideas akhanayo as because most uvule leyo nkampani mhlawumbe wena o-invente lokhu kuqala ubrawo wakho obekusiza wenza ukuthi nokuthi naye mfethu uyaspana naye ne uyahola. So basically it's basically nama-ideas that are growing and azosiza ama-peers ethu siyadawulana in a way from esikoleni. Uma singafunda nje uba ukudawulana from there uba umuntu oseqedile mhlambe nanani osizanayo ngendlela wazi ukudabula umuntu ufake esipanini. Why make him do the job umkhokhele mhlambe ngaqasha no cha bafu idla amaningi esakeni siyaqala ukuvakashela umuntu okhuluma lolu hlobo lolu. Angazi ukuthi isizwe siyokwamukela kanjani kodwa ukukhulumile mfowethu uyocoshayo uyongacoshayo yabona nje kakhulu bafo ukuthi usazise ukuthi singabazali kuneyindlela esikhulisa ngazo izingane zethu kodwa zihambe ziyohlangana nezinye ezikhuliswa ngabazali bazo ngenye indlela ongagcina ku-affecta lezi zethu. Nengicabanga ukuthi sekuzoba i-assignment yanoma imuphi umzali ukuthi aqinise isandla ngapha ngasohlangothini lakhe futhi bexhumane nothisha ngoba khona uqhaqeko olukhona phakathi kwabazali nothisha okumele ngabe kalukho kahle futhi ngaba awuphela u3 days uthisha futhi ngabe uyi-celebrate ufonelwa njalo hlezi kukhala ucingo lakhe efonelwa abazali ukwazi ukuthi umfundi uqhuba kanjani ubekhona esikoleni uma engamboni esikoleni umfundi uthisha umzali bengazange be-WhatsApp bebikelana amfonela ama-WhatsApp kwenzakalani akasenzi kahle esikole. Zonke izinto lezi engakwazi ukuthi zisize ziningi nezinto esiyayisifise njenge-MPTV1 ukuthi uhulumeni ayishintshe nalento ama-toilet abakude
Kumele izanye ukuvalwa ama-toilet kumele abe phakathi nesikole manje ukubalekela ukuthi kuqala izinto eziningi khona lapha ey'koleni ku-edwe ne-security edwe ne-security imali yentela inqwaba imali yentela bayayichaphaza bayibhubhudla benza ngayo amanyala akeke nje kube nomsebenzi owenza ukhushulele imali ama-security kube ne-security etight esikoleni lento yokuthi umfundi ekwazi ukucasha etoilet kungaziwa eyihlalele i-hour lonke iyabheda leyo nto leyo izona zonke izinto esinesifiso zokuthi lezo zilungiswe ngakho-ke nabendlwane nophapha ekhanda kamenza indaba lo muntu omemeza athi yakhalela ithi igula laja machithekile lokhulumayo uprofessor Mwamkhize Ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lwethu le oyethamele i-how I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingozi ngaphansi kwesitebele i-MPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya esidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawele kanjani ezidakamizweni nanezingqinamba ababhekane nazo ngaphansi kwesidakamizwa nalokho okungalekelela abazali okungalekelela nentsha ukuthi sigade ingagcini sithola isisulu esezidakamizwa ngoba kukhona abanye abafaka abanye ngofuna ukucekela impilo yabo phansi khona ababafaka ngoba befuna bekwazi ukuthi bembhemise because lento iya demand usuku nosuku idinga usuku nosuku igcina ifuna i-hour ne-hour so manje abanye bagcine befaka abanye ukuze bezokwazi ukuthi bethengisane lento ngakho ke qwashisana izingane zenu hlomisana izingane zenu uhlelo olumayelana nje ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu mangabe uyaqala kuba ingxenye sicela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona isiqephu esiphosayo izoganqa zocingo la kuzothi mawungena ngaphakathi bese uzitholela isiqephu sangalolo suku ngakho ke mina sengcenga